So on the first service, which is the invite to Galilee, we are going to track this service from the visit by the women Mariam of Magdil, Mariam of Migdal, together with the other Mariam. Hallelujah. Awu, Nkosi yami. They were met by an angel who told them ukuthi the Christ enimbhekayo, that you're looking for among the dead, is no longer here. He has risen. So hambani ke niyotshela ke abafundi bakhe. Ningalibali, please don't forget also to tell Peter. Hallelujah. This is the very Peter who neglected Christ Jesus, owamphika uKristu Jesu. A miserable man. Hallelujah. Osejajiwe, wajajwa ibandla, wajajwa i-neighborhood, wajajwa abangani, wajajwa yiwo wonke umuntu. Ningamshiyi. Hey man, niyayizwa i-message miqhamuka kuNkulunkulu, ingaqhamuki kumuntu onamagqubu. Hallelujah. Ukuthi ningalibali ukumtshela noPeter. Hallelujah. Ngoba ukube le message yayiqhamuka kumuntu, if this message was from me, an individual, uNkulunkulu esemvusile, ngazi ukuthi uPeter wangiphika, I would not even have mentioned his name. Ngangizothi uma bengibuza ngaye, bethi uPeter simtshele yini naye, ngithi ningalingi niye kulo Sathane. Hallelujah. But uNkulunkulu medila nomuntu, uNkulunkulu mefuna ukukutshela ukuthi la ukhona is not where you ought to be, but this is where you ought to, ukufanele ungabe ukhona. uNkulunkulu, mfowethu, he will not leave nor forsake you. Bazothi sebekuflathele bonke, sebekushiye bonke, sekusuyitopic yendawo, usuzenda zamshiya. Hallelujah. uNkulunkulu akukhumbule, mfowethu, ngoba uNkulunkulu akacabangi njengomuntu. Batsheleni abantu, ngisho ningazi, bafowethu, ukuthi nizothini kubona. Iye kuyena umuntu ukuthi mfowethu, angiphethe lutho, angiphethe intshumayelo, angiphethe miracles, angiphethe milingo, angiphethe mangaliso. Iyodwa into engiyiphethe, ngiyibambe kwiservice yokuqala kaKristu Jesu mevuke elibeni. Uthe ngizokubiza, mfowethu, ngikunike nasi isimemo ukuthi ucela niyohlangana eGalile. Ukuthi uzofika enzeni kuwena or iGalile lakho likuphatheleni, angazi. Hallelujah. All I know me ukuthi ngithunyiwe ukuthi ngizokutshela, mfowethu, ukuthi hayi baba, mfowethu, sisi, dadewethu, uKristu uthe angizokutshela ukuthi ucela nihlangane eGalile. Hallelujah. Ngoba eGalile ufuna ukuyiveza kuwena. He wants to reveal himself kuwena. Angazi ukuthi yipi le revelation yeGalile lakho noNkulunkulu wakho, yeGalile lakho noKristu Jesu, uNkulunkulu afuna ukuyiveza kuwena. Hallelujah. So the condition yokuyobona uKristu Jesu, the condition for Christ Jesus to reveal himself unto you is that when you take the brotherhood with Christ Jesus. How do you do that? You receive him as your personal Lord and Savior, and then you earn sonship with God, and then you become a brother to Christ Jesus. Hallelujah. You become an heir of God and a joint heir with Christ Jesus. Hallelujah. That is the conditioning of it. And ayingakujombi le condition today on service number 1 uKristu ayenzayo evukile libeni. Hallelujah. Ayingakujombi. I may not know, mina as Pastor Twala, we may not know as the sanctuary what your relationship with Christ Jesus is prior to his death. I may not know what your condition with Christ Jesus is prior to his death. But today ngiphethe mina i-invite yakhe uKristu Jesu esevukile, uthi angingakushiyi ngaphandle, but angikunike nasi isimemo sokuthi asihlanganeni eGalile ngoba ngifuna ukuyiveza kuwe. Hallelujah. Hey madoda. Inyanga zamadoda. Eyi Nkosi yami, nyakaza amadoda. I may also not know the reasons wena why you left church. Yini yabanga ukuthi ushiye inkonzo nebandla nesonto? Angazi. I may not even know ukuthi yini le, what is it that made you conclude, resolve in your heart ukuthi there is no God. Yini le yakwenza ukuthi uzothatha isinqumo sokuthi uNkulunkulu akekho? Angikwazi konke lokho. But engikwaziyo ukuthi ngivumile mina ukuba yi-messenger kaNkulunkulu, ngilethe kuwe, ngiyideliver le message yokuthi mfowethu, angazi lutho ngesimo sakho, angazi lutho ngemuva lakho, ipast yakho, angazi lutho ngehistory yakho, kodwa engikwaziyo ukuthi umenyiwe wena eGalile, umenywe uKristu Jesu, ukuthi ubusumphikile uNkulunkulu, ahlangene nami lokho, ukuthi wena ubusuyishiyile inkonzo nebandla, ahlangene nami lokho, but nasi isimemo, uNkulunkulu uKristu Jesu uvukile, uthi ufuna ukuyiveza kuwena kuphi? EGalile. Awusohlangana eGalile mfowethu. Don't miss this opportunity eGalile. Hallelujah. It doesn't matter mfowethu your history. It doesn't matter your past. It doesn't matter your current circumstances. It doesn't matter ukuthi kuthiwani ngawe. It doesn't matter whether they've ganged up against you. But uNkulunkulu uthi nansi invite yaseGalile, ungasali ngaphandle. Fana noPeter nawe. Hallelujah. Fana noPeter ukuthi miserable as you are, usuthukwa, ubizwa ngawo wonke amagama, thiwa umdayisi, umphika uKristu. Hallelujah. Umahosha, uyinja, umthakathi. Hallelujah. Umbulali. uNkulunkulu uthi ngeke ngize ngikushiye ngaphandle. This invite is open. Ukuthi ngiye ngawe ethuneni does not count anymore because sengilinqobile ithuba. Ngilinqobela ukuthi ngibuye ngikhulume nawe ukuze nawe ukwazi ukulinqoba ithuba. Hallelujah. Iba namazwi nawafana nakaPeter. Ake siye lapha encwadini kaJohn mfowethu, uchapter 6, ubuku verse 68. Hallelujah. Ukuthi kulesimo kusona, khuluma nawe njengoPeter. Hallelujah. Be like Peter mekhuluma noKristu Jesu. Ukuthi noma nginje, noma sengishayekile nginje. Hallelujah. Uverse 68 uthini mfowethu? Uthi, Lord, to whom shall we go? Sizoya kubani uma sisuka kuwe? Ngoba wena you have the words of eternal life. Uphethe amazwi ajule ngendlela yesimanga, aphethe impilo eyinguna phakade yethu. Hallelujah. And also thina we have come to believe and know ukuthi you are the Christ, the Son of the living God. Amen. Akekho omunye esikholelwa kuye ngaphandle kwakho. Hallelujah. Yes, ngimiserable, ngishayekile. Ngikuphikile. Nginqumile enhliziyweni yami ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngilishiyile nesonto. Nginezizathu futhi enzima ezibanga ukuthi ngilishiye ibandla. Hallelujah. uNkulunkulu uthi kuleso simo kusona, ngisho kuthiwa usuyijajile wayilahla ngecala, usuze wathi wena you are beyond reproach, you are unforgivable, awusaxoleleki, wehlule, wehlule. uNkulunkulu uthi kuleso simo kusona, right there where you are, sabela. Awufowethu, sabela, sabela ngane yakwethu. Nasi isimemo, nasi isimemo siphuma kuKristu Jesu esimeni sakhe esisha evuka ethuneni on Sunday. Hallelujah. Akaphethe gqu, uphethe kuphela iforgiveness. Amen. Uthi asihlanganeni mfowethu eGalile, and there I will do great and mighty things. I will reveal myself to you. Ngizoziveza kuwe. Hallelujah. Udidekile unjalo, confused as you are. Hallelujah. Confused as you are, wondering as you are, uxakanisekile. Ayi Nkosi yami. Confused as you are, wondering ukuthi ngempela ngempela mina Jehova, what do I deserve this invite to? Ngoba ngiyazazi ukuthi ngumoni. Yini le special ngami? Bekhona osibanibani ongaba invite to Galile ukuthi uyiveze kubona. Mina ungibale kanjani? Hallelujah. Tears streaming down mfowethu, tears streaming down your cheeks. Ulila. Ungazi ukuthi le invite ifinyelele kanjani kuwena, kwenzeke kanjani ukuthi ungene kule ntshumayelo ku YouTube, kwenzeke kanjani ukuthi uvakashele leli bandla laseSanctuary. uNkulunkulu ukhuluma nawe phela namuhla. uNkulunkulu namhlanje uthi ake kuvuke amavuso ke kuwe namuhla. Ake kuvuke amavuso kuwe. Ake kuvuke inkosi yami umculo, umhlabelelo, umhlabeleli. Ake kuvuke kuwe, kuvuke umthandazo. Ake kube namavuso avuka kuwe manje. Yezo uye phambi kwaNkulunkulu unje ukhala uthi Jehova nxa ngiyekethiswa nguwe ngiyochitheka njengamanzi. Haleluya. Uthi nxa ngiyekethiswa nguwe Jehova ngiyochitheka njengamanzi mese ngifele ebubini. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi ungiphuthume, ngiyacela ukuthi ungisindise, ngiyacela ukuthi hey manje ungibambe ngesandla. And lead me to i-deliverance yami, ungilide to i-breakthrough yami, ungilide from where I am to where wena uNkulunkulu you want me to be. Hallelujah. Khala mfowethu kuJehova, ungabi namahloni. Nansi invite. Iyona opportunity onayo le before Christ Jesus go back home to be with God. Haleluya. Khala mfowethu, uthi wena Jehova ulidwala kimina, uyidwala laphakade, akekho omunye futhi akasoze ababikho ofana nawe. Uma ngisuka kuwe ngiyoshonaphi? Khala kuJehova. Nansi invite ikunika ichance. Buyisana mfowethu noNkulunkulu. Wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi.